Le comment le enuka isihlama iningi kule video le la nginyisa khona lamasemba angijwayele kabi ke enikhulumela uwelile nibe nimuzwe kahle ngeyisa laphana engibiza ngawo wonke amasemba abethanda ukungibiza ngawo engibiza ngesiphukuphuku engibiza ngawo yonke into angibize ngayo lapha engitshela ukuthi mina ngikhululekile angazi noma ukuze ngikhululeke kumele ngiye ekitchen lakhe ngiyodla lemsobho yengquza ayipheka lapha. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. UMax namanje usaqhubeka njalo akapheli moya kwala noma abantu bethu bayamkhuza ukuthi i-wrong lento ukuthi athuke uwelile ngoba umuntu wesifazane akapheli moya kunalokhu kuthuka bona labantu abamkhuzayo. Asambeni-ke somlalela ukuthi uthini ngingakudlela isikhathi sakho ngoba ngithanda ukuthi ngikudlela isikhathi sakho. Asishone khona-ke. Le comment le enuka isihlama iningi kule video le la nginyisa khona lamasemba angijwayele kabi ke kaNondindwa. Iningi lamasemba ecomment enuka isihlama laphana. Ingakho ngithi angicaphunele yodwa etypewe yilomfana onukumchamo lo ozibiza ngoNkosi Musa. Ngithathe eyaso lesikhotha mdidi lesi izomela yonke le comment ngoba itypewe amagoli amaningi kule video. Angazi noma ngokwale mqondo yabo egcwele amasemba umuntu wesifazane uvumelekile yini mangabe uvumelekile uvunyelwe ubani ukuthi athuka amadoda uma ngabe indoda ivumelekile ukuthuka umuntu wesifazane kanti why abantu besifazane besithuka singamadoda ubani ovumela abantu besifazane uma ngabe thina kukhona osiphikisayo ukuthi sibathuke ingakho nina msuni yonyoko abantu besifazane nibabulala ingoba anibathuki ingakho nina nibashaya nize nibalalisa ibhedlela nibashaya nize nibanqume nibagwaza nibadubula nibaphihliza ngeinsimbi bafe ingoba nibathuka namagolonyoko nonke nina enithaphele inhlunu yecomment nimsunu nje nonke nitshelwa yimina umfoka amakhaya ngifuna ukunitshela ke ukuthi mina ngoba angifani nani mina nje angifani nani anonginothisa mina ukuthi angifani nani so uma ngabe nina nabafana abangabathuka abantu besifazane namagolonyoko nje mina ngiyabathuka ngiyayithuka mina lezi ifebe lezi lemsunu le yoNondindwa ehamba isangana lana iqhuba amadidi ifuna ukuzosibhebhisa singafune ingquza ezinuka inkununu thina mina ngiyayithuka lo msunu leyo. Uyabona ngoba mina angeke kwehla isithunzi sami kodwa isithunzi sesifebe singehli tshelwa yimina golo likanyoko nonke ke nje nina eniqhamuka nalomsunu wecomment la evidweni yami nizinhlunu nje namalebe nizikhotha mdidi ningazonginyela mina magolonyoko mina ngikudonsa kwi-comment ngokushaya ufisa ukuyibulala mina ungazonginyela mina wena sikhotha nkununu wena sikhotha mdidi ungazongiyela siphuquphuqu masemba ensha nawakho okuxubene kwanethwa imvula maqede uyakudla golo likanyoko ungazongiyela mina. Ikhona futhi eminye imsunu ekhulume ngokuthi mina ayivalwa ngani account yami nina magolo le account enginayo mina i-account number 6 i-account number 6 ingakho mangiyibuyisa manje ngiyibuyise seyizele izingane ezu3 nama account awu3 mina kwa TikTok account yami yesibili inama followers a close to 50,000 ngoba yintsha kodwa inama followers a close to 50,000 account yami nje yesibili i backup yale
So ungazonginyela igolo, mina ngihlakaniphe kabi, mina ngeke ukuthi mawuvala le account bese kuthi uphephile. Mina ngiyokulandela ngo-number 2 ngunyise golo likanyoko. So nonke nina enikhulumela uwelile nibe nimuzwe kahle ngeyisa laphana engibiza ngawo wonke amasimba abethanda ukungibiza ngawo, engibiza ngesiphukuphuku, engibiza ngawo yonke into angibize ngayo lapha. Engitshela ukuthi mina ngikhululekile. Angazi noma ukuze ngikhululeke kumele ngiye ekitchen lakhe ngiyodla lemsobho yengquza ayipheka lapha. Ukuze aboneke ukuthi ngikhululekile kumele ngiyodla lawa masimba namaconsi egolo awapheka lapha kulamasimbe kuleli toilet lekhishi lakhe. Kumele ngiyodla lo masimba lawo khona ezobonaka ukuthi uMax ukhululekile, uMax uyaphuma. Ukukhululeka ukuthi ngiyobhebha uwelile. Iyona into enobona ngayo ukuthi ngikhululekile. Ngazonginyela mina inhlunu, ngiyantshela mina. Ngazonginyela amasimba mina. Phela mina nginisabi nonke ningamagolo nje nonke nje senihlangene nizinhlunu la kimi. Anginesabi nonke nje ezintsha, anginesabi nonke nje. So angifuni mina amagolo angene la emavidweni nami azotype ngeminwe yokukopa inuka isihlama azotype inhlunu la ecabanga ukuthi ngeke ngikunyisa. Mina nginganinyisa nonke one by one ninye ngoba ningamagolo ningamalebe niziginqamgqomo la kimi niqede nidle namasimba ngingadunusa nginikakele emlomeni nazintsha. Mina nganikhamisisa mina nginikakele emlonyeni ngiqede nginifumbe ngempama ngithi gwinyane. So ningazonginyela mina isihlama. Yeah. Bengithi nje anginitshele labo cash benu ukuze nazo ukuthi nonke nina enimelene nokuthi ngithuke isifebe esingidakelwayo. Namagolonyoko kusho mina umfoka amakhanya. Kade ngiyangidakelwa zinja. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed i-video namhlanje. If you enjoyed, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.